school yami. Esikoleni mhlambe bekwenzekani ngawo? Angicela ukubuyela khona indaba engilibalile. Uma ngizalwa mina ngasha manje sibone isandla sami lesi esaka left. Njengoba usiphakamisa nje ngiyasibona sisishile. Yes, bebe ngikhumbuze ekhaya ukuthi ngathi ngizalwa mina ngathola i-attack yokuqala yokusha. Isibhedlela nga-admithwa kuso kwakuthiwa iBenedictine kwanongoma kwakusona sibhedlela noma iKing Edward yangaleso sikhathi ngesikhathi sethu kwi-attack yokuqala. Ngikhula ke njengeyingane ehluphayo kodwa engekho that bad e-primary. Ama-attack angiqala kakhulu sengise high school. Abuya ama-attack okuzalwa kwami ukuthi kahlahla mina ngumntwana wezimpi. Uma ngise high school ngangaqedi mina i-exam yokugcina amasibhali iphepha. Ngesinye isikhathi wayethola mhlawumbe uthisha wami sengifunda kwakhuluma ezulu high school. Ngesinye isikhathi mhlawumbe uthisha yothi esabhizi e-invigilator ebhizi elungisela ukuthi miyo ngithola sengiqulekile sengifeyintile kuyomele ke ubhuti wami angithathe nabanye abafethu bakwamahlobo babephila leyo mpilo nje kungiqoqosha ngoba ingekho ama-ambulance ngaleso sikhathi. Ngiphile emakhaya eyinyanga ngangaqedi mina unyaka waseklasini. 2 enye futhi into ehenzeka ngami imake uthi uma senibhale exam yokuphela konyaka ubuquleka esikoleni. Yes. Njalo masibhala exam yokuphela konyaka uma kuyi mhlawumbe imaths yokugcina or mhlawumbe ibiology yokugcina kulezo nsuku angizokwaqeda amabili sengiqulekile or ngifeyintile or ngiphalazile or khona nje into enzakalile sekuthulekile du sekumele ke ngithathwe ke ngiyisweke kulowo muzi lowo ngihlale ke lo nyanga yonke ngiyohlala uNovember noDecember. After kuphela December ngibuyela back to normal. NgoJanuary usuyaphila. Ngiyabuyela ngoJanuary sengiyaphila. Ngibuyele esikoleni. Mangibuyele esikoleni sengiyapromotewa. Oh ngoba ubhalanga. Babe ngizwela babe ngihawukela othisha bami ngabangathi sikhathi angazi ukuthi kwakwenze njani. Uhlupha nje usho ukuthi wawenza ngamasibomo mbhemu ukuthi ungayibhali exam ngoba uyazi ukuthi ngonyaka olandela uzopromote. Kwangekho njalo kwangama-attack ayechaza ukuthi unkululeko kufina deliverance akufanele ayithole. Ngangayilandela mina inkomo lengasekhaya ngoba ngathi mangilandela nje inkomo ngivele ngiquleke. Inyama nje ngangayidli kwakwaziwa ukuthi unkululeko ulengane nje ihambe nami ke leyo nto leyo yaze yangifika noma sengise college sengifundela ubunesi. Ufundela ubuhlengikazi ePitoli. Atheka ke lapho ke leyo nto leyo ngiphethe ngonyaka wokuqala sesibhala iexam yokuqala ngonyaka wokuqala ngaquleka lapho ngiseTexini ngiye kubhala ine foreign city la ngaziwa khona umuntu bangithatha bangise esibhedlela eGeorge Mkhari ePitoli. Mangifika eGeorge Mkhari kwathiwa lo muntu akakhulumi ayikho into yakhe efunctionayo njengamanje. Kwadinga ukuthi manje benze research kutholakala esikoleni ukuthi ngibhalisa inamba yase Ophongolo. I think kwakuyibox ngaleso sikhathi kwafonelwa khona ngoba ifoni yayingena lapha ihanjiswa umama thizeni umlayezo oyisekhaya. Umama wathi mayithola ucingo lo wakhala kakhulu ezokuthiwa angisakhulumi walihambisa ekhaya ucingo kwathiwa ekhaya kwaduma ukuthi wathi ngishonileke. Kwakhalwa ke ekhaya kwahlala kumatrasi kwakhanyisa amakhandlela. So umyalezo ufika ngesinxele ekhaya batshela ukuthi usushonile. Ufika ngesinxele bacabanga ukuthi sengishonile sengihambile. Bahlala ke kumatrasi kwalindelwa ke manje ukuthi kufanele kuphume umndeni uyolanda umzimba ePitoli. Udadewethu uBongi omdala uyena engikhumbula kahle ukuthi wahamba wayongilanda. Uma ngifika ekhaya sekuzokala ukuthi ngisindile ngiyaphila. Wonke umuntu endaweni wayengibalekela ngoba bezwe igama lokuthi umuntu ushonile manje lo muntu futhi nangu sevukile. Ngiyakhumbula ekhaya kwahlala ubusuku bonke kube ngafuna ukulala ingane zasekhaya bonke umuntu bethi asikwazi ukulala nalomuntu silale nesapho okwesiyamisapho. Wasebenza ke wayiqeda inesingi. Ngiqedile inesingi. Wasebenza futhi. Ngasebenza esibhedlela. Ngiqala ukusebenza eJohannesburg Hospital e-Virology Clinic. Ngasuka eJohannesburg Hospital ngayosebenza eMel Park Hospital. Yaba right impilo njengoba kade uthe ekhaya isimo besibheda manje wena usuzimele ususebenza kahle. Sengiyasebenza singiyakwazi nami ungenisa isinkwa ekhaya. Impilo seyiqalile manje ukushintsha nakumina. Ngiyayibona ukuthi sengiyakwazi uku-afforda ukuthenga imoto, sengiyakwazi uku-afforda nokuthenga indlu. Ekhaya sebejabulile nanokuthi kunalomuntu naye uyasebenza la ekhona khona. Impilo eseyimnandi ngoba ngiyazi ukuthi ekuphela kwenyanga kunento engenayo. Nalo ma-attack ngisawatholi okuquleka ayengihlasela. Kodwa nje siyaflow impilo. Impilo ke Msweni ngangikuthanda ukuthi ngelinye ilanga ngibe usomabhizinisi
ngoba ngangakholwa ekutheni umuntu kufanele benehole elilodwa empilweni. Ufika umama ewayengikhonze kakhulu ngikholela kuyena futhi esasisebenza naye uzongixoxela ngamabhanoyi umakhuphulana ama pyramid scheme. Uthi kumina inkululeko asithatheni yonke imali esisevile nemali ama stockfell esasizenza and then siyofaka khona lapha le mali iza accumulate izobuya seyiningi. Awungabona ithuba ke mina ukuthi ngeke angithathele imali yonke enginayo ngiyoyifaka lapha. Ngayixoxana nabomndeni kamalungu omndeni ukuthi abafaki imali yabo yahamba ngemali yonke sayifaka lapha. Into emnandi ke ima musukugijima nethatha imali ebeniyisavile uthatha nemali yabomndeni abomndeni bangena kanjani baxoxelwe yimina. Kunabomndeni engibaxoxelayo ukuthi kunalento ekuthiwa ishintsha izoshintsha impilo zethu. Uyawazi amabhanoyi ukuthi enza ukuthi umakethe into omunye umuntu ayizwe uma kuthiwa nje u500 ngeviki elizayo uzothola 1005 into enkulu. So ke bayikhipha ke nabomndeni cabanga ukuthi ku40,000 owawukhishiwe ngaleso sikhathi. Ngikhumbula kahle futhi uanti lo womndeni wayezoyisa ingane zakhe esikoleni ngonyaka olandelayo ngaleyo mali ayisevile bayokwenza inesingi. Wathatha le mali ke wena wayifaka la ebhanoyini kwasekwenzekani? Ngayifaka imali lapha mayifaka khona kwafika kuculwe kuthandazwe ngathemba phela kunaboma ngoba futhi ngisho ngithi abantu besifazane akuve benesibindi. Wabona mafuna ukwenza izinto fanele uzenze nani abantu besifazane. Kahle musukusifaka musanje kusifaka wena nje zikhulumele izinto zakho amadoda amagwala. Yeah. So ke kwakuthandaza ke lapha yangena ke imali ngayifaka ngopaper bag wakwa Pick n Pay. Imali cause kwakufuneka ucash ongathi was transfer yahamba yonke imali enganginayo yacwila imali usho ukuthi alindizanga lebhanoyi lavezane landiza noma landiza noma laphihlika khona kwaba naleyo mpambusi nje yenzeka noma kundiza noma kuphahla kangazi ukuthi kwenzakala ini kodwa ke imali ayibuyanga kwasho ukuthi ke lamalungu omndeni nalabantu engangibaxoxelile bayalwa manje bafuna imali yabo. Kuyangiphoqa ke mina manje ukuthi ngiyosebenza ngiyofuna umsebenzi kwa Life Forways Hospital. Ngithema ngisebenza esibhedlela ngafuna ukuthi ngenze amaloni ngoba babethi sifuna ne-interest ositshene ngayo ngeke udla sidlalo ingane. Kwangiphoqa ukuthi ke ngiyenze imali amaloni ngihola nge28. So usuboleka manje wena imali emaceleni abantu ukuze ngiyovala icala enginalo ngoba ngifuna ekhaya balizwe angifuni emndenini nami bayithola indaba engiyenzile neyiphutha. Yahamba kanjalo ke imali ngacula ikweletini sengicelile ikweletini ngangihola nge28 ngisale no150 webright pack yokwazi kuphela ukuthi ngiyemsebenzini kunomlaleli oholile izolo kodwa namhlanje usele no100 rand ngiyakwazi ukungena kulezo zimo ngisebenza kwamlungu kuthe kusesenjalo ibanki lasele ngiblacklista ke sengiyababalekela ebank baqale bangiganisha bangigijimisa bangithathela ke imoto ngiyakhumbula ukuthi imoto bayithatha eWoodmead eJohannesburg ngoba ngase ngibabalekela ngilokhu ngiqinisela futhi ngithi izinto zizoba right ngeviki elandelayo bazongikhipha endlini futhi lokho ngitshela ukuthi ngizoba impilo yami ayisibolile kulobo buhlungu bonke engangibhekene nabo amapolisi alapsile nangama insurance engangifeke khona abazali bami ukuthi makwenzele emhlabeni ngiyobangcwaba. Manje sekukuningi ungene ekweletini uyajahwa abantu bafuna imali zabo khona nabomndeni khona la bayakufonela ubusuku nemini usuboleke nezimali emaceleni nakomashonisa uthi ikupho kunye uthi namapolisi aselapsile uphucwa imoto nowaphucwa nani nendlu awusenayo nendlu manje konke lokhu kuyapi kuye emqondweni kuza kumuntu oyedwa lo muntu futhi unalokho lelithemba lokuthi izinto zizolunga. Kusasenjalo nginalokho nje hayi kuzolunga ngiduduza ngethemba elingekho kodwa lona likhona. Ngicela uyibambe nje kahleleke namhlanje nomnumzane uNkulunkulu wakakhanyi insizwa isebenza kakhulu ngalolu daba lokuzibulala. Sisandlalela nje besalalela uhambo lwakhe esitshela ngokukhula kwakhe esitshela nangokuthi impilo yashintsha kanjani esezithola esengene shiqe ezintweni zamabhanoyi la alahlekela khona imali wangabe sakwazi ukuthi abuyisele abantu imali yaqala ke impilo yashintsha. Nkulu uthe kwathathwa ngisho indawo yokuhlala kwathathwa ngisho imoto usuhlalaphi pho? Ngihambe ngihlale banganini ngihlale kulomngani ngiphinde ngihlale kulomngani and abangani bami bonke ngangabatshena iqiniso. Ngiyacabanga nanokuthi babengaboni ukuthi kukhona ingozi noma inkinga engigaxele kuyona ngoba ngangifike ngathi izinto zonke zinhle ngizobabona kade ngizofuna ubuthongo.
ngiyalazi ukuthi kuqhileza kanjani ukuba nesikweleti nokulandelwa abantu ngenxa yezimali zabo. Ngiyazi ukuthi umlaleli osekhaya uyayihizwa le 0716136667 mawukuthi uyafisa ukuxhumana nale ndaba kaNkulunkulu 0716136667 ungasithumelela nawe ivoice note kumbe ungene nje ku Facebook wami uZanele Mbokazi ngoba si live njengamanje. Emva kwaloko Nkulunkulu yonke lento iya emqondweni nengcindezi usuthwele kanzima akugcinanga lapho. Kuphinde impilo kungathi kuyanenezelwa. Kwenzekani ekhaya? Uyabona ubhlungu obangishaya kakhulu ukhanjelwa ngabazali umama nobabukhanyi kulolo daka noma kulowo mgodi engangikuwona kwahamba umamkhanyi nobabukhanyi abazali bami ngalibona ilanga lingishonela ngo12 emini. Bahamba kanjani? Bahamba ngokusondelana okukhulu okwenzeka okwasidida namanje umndeni wakithi sithi asithando asakafisi ukukhuluma ngendlela abahamba ngayo nangendlela okwenzeka ngakhona ngoba kusenama investigation nemibuzo esinayo. Bamangala abantu nasesigodini sakithi ophongolo ngicela ukubabonga abantu base South Africa isupport abangepha yona umphakathi wakithi ophongolo emadingini eSouth Africa nje yonke. Sithe sekulobo buhlungu sisahambele ngabazali. Ngiyakhumbula udadewethu ongilandelayo ngoba ngilandelwa unsizwa bese kuba uhlengiwe uleti bese kuba usineni. Bakhona ke nabangaphambili usabelo nobongi nabanye. Uyafona udadewethu ngolesithathu ufona ukuthi kuqeda ukufika abantu bazoreport ukuthi umfowethu lo ongilandelayo nayo sehambile. Sisasekuleyo process yokushonela abazali sifuna ukuyamukela lento kodwa sakafuna ukuyamukela. Ngiyakhumbula abantu ngakithi ophongolo kwakhona enye yezinkulumo omunye wothisha wayengifundisa eprimary mayihlangana nami edrobheni ethi ngiyafisa ukukhuluma nawe kodwa ngiyakwesaba lezinto ezenzeke ekhaya kini kwenzekala ini ekhaya kini nakumndeni wakithi uphela. Okwakubhlungu kwakushona esadini la kwama kushona nasesadini lakithi kwakhanyi waphela umndeni. Mamzanele nabalaleni ngiyakwazi ukuvala kwekhaya elalinabantu ukhiye uyocelela kwamakhelwane. Uke waposta enye into ngobhlungu uchaza kokwendlula kwamakoti wakini ngangikude ngiyibona uyisho ukuthi sekuwena omdala noKid. Ngiyayazi lo nto leyo ukuthi abantu basidabukele siphenduke besingabantu sizingane kodwa sesibadala ngenxa yokhanjelo. Kushona ubhuti olamana nawe olandela mina. Kwenzekani ekhanda lakho? Kwenzekani emqondweni wakho? Makhamba ubhuti wami ngiyakhumbula ukuthi kwaku12 ebusuku ngaba nombuzo uNkulunkulu uma kufika lo lucingo ukuthi naye seqeda ukuhamba ngamzondo uNkulunkulu ngambuza uNkulunkulu ukuthi weNkulunkulu ngenzeni kungani umndeni wakithi uthatha uma dufuna mina uma kunento mina engakhonzanga kahle ngihambanga kahle awuthathi ngani mina. Ngamzondo uNkulunkulu angiqhukuzeni umlaleli ukuthi amzondo uNkulunkulu ngenxa yezimo osukungeniswa kuzona. Manje ke Nkulunkulu ufika kanjani la uthatha khona isinqumo? Sekwenze njani ngoba phela usuphilile nalento nalezi izikweleti loku zikhona nalabantu abaloku bejaha befuna imali zabo baloku bekhona. Yini le eyenza kufike lo mzuzu la uthi khona uyazina ngisakwazi ukuphila? Uma sekhamba umfowethu omdala uVusi owayesebenza eJohannesburg eRandota sasesemthatha njengobaba wethu naye uhamba khona kuleso sikhathi kuleyo process la khona sisazijabula ukuthi at least usasekhona lesingambiza njengobaba nanjengomfowethu. Wathi mayihamba ubhuti wami kwaqala kwaba umgodi omkhulu. Ngiyakhumbula mamzanele nabalaleli ngonyaka ophelile bebezwile abantu ingozi ezenzeka ophongolo kwakhona nonkosikazi kaMfowethu uSabelo okwaba kuhlungu kakhulu owahamba esasesimbiza ngokuthi uyena mama wethu sithi siyajabula ekhaya naye wahamba kulezo ngozi ezazenzeka ngonyaka ophelile sekuyophela unyaka ophongolo. Abantu ababezele babuye Eastern Cape bathi sasibuza idirection sithi sifuna kwakhanye umuntu obaphendulayo uthi uyakwakhanye la kushona khona ngoba ikhaya lakithi sekudume ngokuthi ila kufiwa khona iyona direction nebhodi la kwakhanye. Ngifuna sigijimeke siye la ukuthi wena lesi sinqumo ke osusithatha sokuthi cha mina ngikhathele ukuphila engathi ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo kwase kwenze njani and wenzani? Sengizame konke empilweni ngifuna impilo yokuvuka akuvukeki. Khumbula kahle ukuthi ngiye bank ngiyofuna imali ufike usisi wasebank uthi ujikisa icomputer ufike uthi awukwazi ukuthi usizakale wena libuka igama lakho lingcole kanjani. Ngabona kahle ukuthi ayikho into engayenza angibuyele endlini yakho ukuthi bengisebenza esibhedlela ma overdose amaphilisi. Angimqoquzeli umlaleli ukuthi akwenze lokho silahlekelwa abantu ngenxa yokugive up empilweni. Usaxoxa kodwa ukuthi wenzani wena? Kulungile wathatha amaphilisi
wangashona ngathathwa ngayise esibhedlela ngine-file lapha eJohannesburg eBrentest eParktown nga-admitha khona yadrain medication ngadischargewa ngayo ekhaya anginandawo yokuhlala ngihlala kwamngani ngesonto enkonzweni engangikuyona abantu bayancoma babonga uNkulunkulu babusise ngeimoto babusise ngemizi yonke into ngacabanga mina ukuthi angibelongi la kusho ukuthi lo nkulunkulu angithanda ngiyasikhumbula esinsesigaba ukuthi ngake ngifike enkonzweni ekseni ngoba ngangifuna isiprofeti ukuthi ngeke ngiprofete mhlawumbe uNkulunkulu akhuluma into engcono ukuthi kungani lezi zinto zenzeke kimi kodwa isiprofeti sasingafiki kumina singovertake siye kwabanye enkonzweni ngavele ngabona ukuthi ayikho lento on Sunday uma ngifike endlini ngaplan ukuthi namhlanje ngifuna ukuqeda ngani ngikhumbula kahle ebusuku okwesibili lokho i-attempt yesibili ukuzama kwesibili ukuzibulala ngabeka intambo egarage kamngani wami uzobona ubuselfish be-suicide and then ngamlinda ukuthi mayiselele ngo-1 ebusuku ngagibela esitulweni umngani wakhe akazi lutho umngani wami akabona impawu okwakuzothi mawushona wena umndeni wakithi wawuzoblema yena nabantu nonke nanzobe niblema bona umngani engazi lutho umngani kanti mina engisenjiswe lo moya sengiyibekileke intambo emqaleni ngasikhahlela kisitulo ngesikhathi ngesikhahlela waphazamiseka kusebusuku abantu abayibulalayo mamzanele nabalaleli abayibulala emini bahle njengoba nikhona la studio bonke bahle kodwa imnjunje ibashaya kakhulu mase sibelele ebusuku bayibuza ukuthi ngiphilelani angithandwa umuntu khona kodwa umuntu ongangilalela kulesimo sami ngasikhahlela isitulo umngani waphazamiseka wezindlini wanqamula intambo abiza ama security kwi-estate yakhe abiza namaphoyisa ngabuyela back eBrentest eParktown la ngafika ngahlala khona ngafika kuyipandemic lesiyibona seyenzeka njengamanje kugcwele lapha khona odokotela khona ama chartered accountant imaki kugcwele kuphi kuleli ward labantu akade bezama ukuzibulala abantu abazama ukuyibulala ngenxa yokukhwantalala depression okwesibili uyise esibhedlela uthi ufika esibhedlela la kuleli ward obekwa kulona awedwa baningi nabo bebezama into efana neyami and then mase lapha esibhedlela kuba khona isikhathi sokuxoxa ke sibuzana ukuthi wena ungeniswe yini omnye uzothi mhlawumbe unkosikazi omnyathi izimali azathi omnye umshado mhlawumbe bebika izinto ezahlukahlukene bese bebuza mina bethi wena khanye yini ngangibachazela mina ukuthi oqala ngilahlekelwe imali angisakhophi empilweni angisaboni nekusasa ngale kokuhamba kwabantu bakithi abahambile ngase ngibona kahle ukuthi kahle ngibhilonga la ngoba besinekeza iphilisi lephilisi lokuthi ungaliphuza ungafike Eastern Cape ungezwanga lutho ngisho umuntu angakuthela amanzi kodwa inkinga amaliphele emzimbeni wakho leli drug esinezwe lona kwakuthiwa sekuthatha 24 months inkinga engenisile iyakubuya ime ngenyawo mangabe umshado mangabe izikoloto noma mangabe yini ime ngenyawo ilakho uNkulunkulu wakhuluma kumina wathi inkululeko ngidinga ukuthi uphume uyezweni uyolapha abantu kwadinga ukuthi ngi-exercise ifaith ngokukholwa ngalanda izwi kaNkulunkulu ngisebhedlela esimeni sami ngalanda uJoel 2:25 ukuthi uNkulunkulu orestorayo obuyisa izinto zonke izinto ayilahlekele kimi uzoyibuyisa ngalanda uLoku 1:37 okungenzeki ebantwini kuyena kuyenzeka so uthi Nkulunkulu kuthe usesesibhedlela ukade uzama ukuyibulala ngenxa yokuthi uxoxe nabanye abantu uzwe nezinkinga zabe ezinye uNkulunkulu usethi kwena kahle ngifuna uhamba uyosiza abanye angabe bangena ezimweni ezifana nalezi zakho ubasiza ukuze bangazibulali usho kanjalo kumina uNkulunkulu washo kanjalo kumina ukuthi angiyolekelela isizwe ngoba khona isikhathi la khona abantu abasezukugula abantu kodwa kuzoba khona abantu labo khona bezofa iminute bezibulala njengoba sibona kwenzeka lesikhathini sikusona sisiqeda inyanga yamadoda amadoda azibulala ayiphonsa ko freeway kulezi insuku uJune asuselebrethanga kahle ngo2023 abantu besilisa 584 abayibulalile isifundazwe saKwaZulu Natal 84 wamadoda ayibulalayo ngenyanga okungukuthi sikubhubhane sikwiproblem enkulu esizweni sekwenzakala lokho mamzanele angifuni ukwendlula kule part sengiphumule esibhedlela sengiqala ngathi impilo ngiyayicathula sengiyoqala nomkhankaso ngiyakhumbula mamzanele ngidriver ngisuka eJohannesburg senginemoto ngihamba noAunt endleleni ngimxoxela ukuthi asiyongcwaba umfundisi wami ubaba uSitholo wendlule emhlabeni masi driver endleleni kwakhuluma uNkulunkulu kumina masendlule eCarnival City wathi kunengozi khona kule moto ngicela uthandaze irebuke and ngifuna wena lengozi enye iattack sa driver noAunt sathandaza sathi sifika nje ivenda eTrichard la khona sithi nje amen qeda ukuthandaza imoto iphoyisa yayihamba ku slow lane ngaku fast lane mina ngihamba ngo120 ngayishaya imoto ephoyisa ngoba wavele wayuthena lo ephoyisa wajike phindele emuva eGoli siqhamuka khona itruck la kwa engine elisilandela lagibela phezulu kwemoto yethu eqhamuka ebhetali zazishaya le eyephoyisa eyasihamba ngayo sasirola nemoto saphenduka sangena emgodini yahlala la sifubeni imoto ama hour
unyawo lami lakwa right ngifaka insimbi mamzanele njengoba ngihamba la lwajikile lubhekele ithambo libonakala imoto ningibona la lunyawo lolu lokho lwajikile mangithi ngizama isandla ngizama uanti ngimbona ukuthi imdabulile la imdabulo ngisha amabele ushayekile kugcwele igazi ngithi ngizama ukukhuluma igazi libuye ngeke experience ukufa mamzanele nabalaleli kodwa uNkulunkulu wakusindisa naloko ngoba esanecebo ngifuna ukuthola ke nkulu uma ngabe usudecide esibhedlela ngenxa yokuthi uJehova usekhulume nawe ukuthi uyaphuma wena uyosiza abanye abantu ukuthi abangazibulali wathola ukwamukeleka kanjani emphakathini mangabe uqala ukubatshela lento ukuthi ayibo ngike ngazama ukuyibulala ngenxa yengcindezi ebenginayo kodwa sengifuna ukuzosiza abanye ngibatshela ukuthi abangakwenzi lokho uthole ukwamukeleka okunjani eqinisweni abantu izinto abayikhuluma enkundleni zokuxhumana uma umuntu obheka yonke into lapha zingakulimaza abanye babethi ngine drama abanye bethi ngifuna ukubukwa abanye bathi ngiloyiwe akekho umuntu owake wazama akekho umuntu omnyama wakwayibulaya owakazibulala uloyiwe wena ufuna ukubukwa uyayithanda vele attention kushiyo lonke uhlobo lweinhlamba wake wathi omunye umfana ebhalela inkulumo efuna into engakwazi ngomsizi wathi ingakho vele wawufuna uyibulala usazoyibulala angamukelanga kahle ebantwini kodwa ngoba ngangazi uNkulunkulu la ngikhiphe khona ukuthi kudinga nyolekelela lo yamfowethu okwamashu nyolekelela lo yadadewethu osenkandla ngokumxoxelelwa udaba ukuthi kuyaqaleka phansi ngangafika la khona sengibone kahle ukuthi kusasa alisekho lempilo ukufa kwakungifanele amathuna ayifanele mina ngithanda la uthi khona wawufuna ukubatshela ukuthi kuyaqaleka phansi ukwazile yini wena uqala phansi usuphumile la umqondo wakho usu right wathola ukusizakala waxoxa nabantu bakusiza wasuyakwazi ukuqala phansi impilo yabangcono siza nabalaleli bokhozi FM ngicela ukumbonga uNkulunkulu ukuthi kungithatha isikhathi ukurecover ezintweni esengwazi ukuziachieve ngenxa yalelizwi engimi ngalo namanje elika Luke 1:37 elika Joel 2:25 elaba imotto kumina ukuthi okungenzeki ebantwini okulahlekile mina njengoNkulunkulu uzongibuyisa uNkulunkulu wangibuyisela indabule saqala ke lomkhankaso othi ke ungazibulali awareness campaign namhlanje ungazibulali awareness campaign sebebaningi ngozibulala siyasizwe sikhuluma ngabo emhlabeni ekhuluma ngaba abantu usunamanxusa ko Nigeria unamanxusa ko Kigali abantu abasupporta lo mbono kobhali abantu besingazi nenzani silekelela abantu abasuke bebhekene nokhwantalala umuntu osuke ngasasiboni ithemba lempilo bese thina sizomnqande emathuneni sithi umuntu angazibulali kusaqaleka phansi sasekhona impilo senza ama-awareness emphakathini siqoqa abantu sibahlanganise sibaphe ne-counseling nodokotela nama-psychologist engisebenzisana nabo abaholwa yimina ake sithatha abalaleli abambalwa sizwe ukuthi bafisa ukuthini kodwa ngaphambi kwabo awuthi sidlulela usuku lokuzalwa Russell indlela elula yokukhokhela noma yini ungakho ungafike inyangane ezingu-12 azikho indleko ezifihlakele noma ukubheka kweyikweletu uqinisekisiwe ngokubuyiselwa imali lokhu ukuhlakanipha khetha i-Labour wonke Russell lapho thola khona okuningi ngentengo ephansi uhambo noNkulunkulu usukela ku-11 kuya ku-12 yebo sanibonani nokhosini ngicela ukuba anonymous nje mina ngiyasizwa isitori sampo sifinance nesapho mina kuyimanje nje ngisabishe kuze ikweleti akuphumeki sabathe ngiyazama akuphumeki futhi sengiyabona ukuthi ngempela hayi kwesinye isikhathi ngicabanga nanokuyibulala indlela esekunzima ngakhona uyabona nje ngehole izolo kodwa ngisele no-75 rand ibhalansi yami engisele nayo kusamele ngiphinde ngiboleke imali yokuya emsebenzini angithenge ngisho igrocery uyabona nje isimo indlela esingakhona ngiyasizwa siyafana nje nesami ngiyabonga hayi ngibingelele mama Mboka ethi phinde ngibingelele nabo mfowethu hayi uhambo lwamfowethu lunzima lumnandi ngoba lunazo zonke izinto ukuganga ukudlala ukwenza yonke into kodwa nje lena engithinte kakhulu ile amabhanoyi Nkosi yami asibulele Triple M ngahamba ngawuboleka imali ebhenki 14,000 ngayifaka yonke wanti wafreeza yonke leyo nto yadliwa kanjalo imali sengikhokhela ibhenki imali engasekho kimi ezandleni sanibonani cha bhuti ukhanya cha insizwa bhuti ngazi ngicela ukuncoma emlandla leza nje ukuncoma
yazi omunye umuntu mhlawumbe njengami nje mhlawumbe nami noma mhlawumbe omunye umuntu hey yazi maye ngaqondana nalezi inkinga lezodlule kuzo mfowethu mhlawumbe ngayithatha isinqumo esingekho right mhlawumbe umunye umuntu angagcina ezibulala noma give up mhlawumbe mfowethu umuntu elale emapayipini yazi ndoda yamadoda anyakuvuma ngiyabingelela eshilo ngiyabingelela Zanele uJGM okhulumayo umphathi wamashilazi ngiyamazi ukhathi nawe uyangazi kakhulu maningi amagalelo akhe leyinkuthaza kade sikhuthaza ngazo kumashilazi ngililalele udaba lakhe awuNkulunkulu wami ayinesibindi leyo ndoda endinothando ithobekile ngikufisela okuhle kodwa nje ngithwalile kanzima ngani yami ngiyayizwa indaba kabhoti uKhanye iyaxaka impela ibuhlungu kodwa mina nginembuzo engisacela ukuthi akawuphendule ukuthi lokhu yena lesigebengu samthatha samfaka ebhanoyini samvalela khona ibhanoyini aliphahlaka siphi sona njengoba edlula kulezi zimo ezinzima kangaka manje abhekene nazo ngoba akuveli la akachazi ukuthi wagcina silaphi sona leso sigebengu leso uhlophe lokhulumayo eGoli ngiyabonga Mambukazi siyaluzwa uhambo lukabhoti hayi lube nzima kakhulu olunesifundo kodwa phakathi endabeni zamabhanoyi ngiyafisa nje abantu abasha bazazokhuphuka impela beze koGoli ukuthi beyiqaphele kakhulu lezo zinto lezo ngoba singabanye abantu abake bangena kulolu gibelelo olunzima kakhulu ngibonge wemama uDumazi Magolo wandebele umuntu besigodi sesemabojini ntango Siyabonga kakhulu kubalaleli bethu siyabonga kakhulu uyabona ke wenkulu abanaleli abaningi bayayizwa le ngoba nabo bayayazi ukuthi siyafika ngempela isikhathi lo bhuti oqala nje oqalile ukuthi naye usicwilile egweletini ngoba sivala inyanga yamadoda kanti futhi inkinga enkulu yamadoda amaningi awakhulumi kuthi uma ngabe sekukhona lezi inkinga umuntu angakhuluma itshela mina kwakusiza yini ukuthi kube khona abantu okhuluma nabo mhlambe nokuthi umuntu kubaluleke kangakanani ukuthi alifune usizo ngicela ukubonga qala ukuthi abantu abafuna kakhulu abantu besilisa sisenyangeni yabo andibona futhi abantu besilisa abazibulala kakhulu bashiya amakhosikazi bashiya ingane ikhona istory singithinte kakhulu salaphayana eStenga udadewethu adengidila naye uthi udadewethu ungishiya umyeni wami ngina 1 month siqeda ukushada sino 2 years sishadile sina 1 month ngikhulelwe sithe siqeda nje ngwenza inkonzo kukuhle konke yasekamelweni ebusuku wavele wa decide ukuthi ayozibulala khona ebusuku uyabaza usilonda ayosala naso lo dadewethu ayoba naso ingakho bengizobanxusa amadoda nabantu besilisa bonke ukuthi bafowethu lamakhosikazi ayogezwa ubani ayosizwa ubani manje bashiya lezi ngane zosala isinombuzo ezoba nawe impilweni zabo wabakhona ke nami engakwazi ukuthi ngixoxe nabo bangilalela abantu badinga indlebe mamzanele ukuba abantu besingaba nendlebe komunye nomunye ngabe akwandi ukuzibulala kwabantu sikuthathe serious futhi umuntu mayibhekene nesimo kakhulu amadoda ngiyacela ukwa challenge kakhulu amadoda awake ephumelo bala ayiphele lento ukuthi amadoda awakhali amayefika lapha engisebenzela khona mina ngiyajabula ngene ethukuthela indoda kodwa ngiyibone seyikhala ngiyajabulisa ukubona abantu belisa bekhala bake bekhala abantu besilisa ukuze bezophila mhlambe nkulunkulu ngoba nakho kufanele siphinde siqhubeke siye kancane kwezemidlalo futhi salusa usitshela ukuthi abantu abafisa ukuxhumana nawe banithola kanjani mhlambe khona futhi nenikwenzayo njengamanje abangakwazi ukuthi basizakale khona ngiyacela kakhulu kosomabhizinisi ngiyacela kuwo wonke umuntu olalele nohulumeni ukuthi abayilekelele lenqunguthela ethi ungazibulali sizonqanda abantu ukuthi bengayi emathuneni kulezi insuku sincwaba abantu iminute neminute ngenxa yesuicide kukhanyisa amakhandlela njengoba kuyisonto khona umndeni obuncwaba khona umndodana eshiya umzalwayo befana ngenisisiko siyacela osoma